ngeleyo ntwana basakhuluma amaNazareth ngicela manje ufuna isijabule silapha ku-109 esisinina nonke niphuma ekuphakameni ngohlulwa imithetho sengiyaqala Eniphuma ephakameni ekuphakameni okwehlulwa imithetho eniphuma ekuphakameni ekuphakameni okwehlulwa imithetho concentrate ba ni nalo nalo eniphuma ekuphakameni ekuphakameni okwehlulwa imithetho igxalaba lesibili siyababona siyababona bengena bengena abaningi yona leyo bena abaningi
ah, oh, sia babona, sia babona, bebona, abalili, bengena, abaniki, efuna, dona leyo mthetho, igama lesithathu. Oh, ma, it was it was oh, Zia, oh, Emusha, Emusha, oh, Emoye, Bemushe, Moye, Bafuze, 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 Abangwele, Aba, Abasebu, Swebu, Swediba, oh, ma, etase, etase, oh, Oh
Ngiyabonga kakhulu-ke ngiyabonga phela ukufoka kwami kwethu, ngiyabonga kakhulu mfoka Sikhakhane, kusisixolisa lele.